Ubona umuntu onoJesu muhle jealous down. Ngifike ePitori njoba kade ngi-invitewe ePretoria. eCentral lapho nga-organizer 212,000. It's a small church kodwa befuna ukwakha indlu enkulu. Ngashumayela ngumnikelo banikela abantu basayina ama-check benza yonke into. Mali yabo yokwakha. Kade bengibizile namhlanje. Nangifika kanti bangenzela ikhekhe elikhulu. Le anniversary ye 50 years ngisenkosini. Ngathola uJesu 1959. Vavas J. Ngisekhona enkosini namhlanje. Angisakhuluma ngokuzalwa, ngikhuluma nje mina ngokwamukela inkosi. Kuthi uJesu ngamthola ku NBH Bengo. Wangipha uNkulunkulu la ndoda la ngihle kuphaka. Yangipha uThixo ngamazwi uThixo. Ilo ngihamba naye. Anifambi nirweshe. Nifamba nesikwembu samathimba yinkwawo. Sesiyofunda izwi lenkosi. Into esizele lapha izwi funda amakoti oza ngaphambili mntana. Okay. uDavide wathi Batshele ukuthi sifunda phi mntana. uSamuel wesibili chapter 9 verse 1 up to 9. Yeah. uDavide wathi usekhona yini osele endlini kaSawuli ukuba ngimenzele umusa ngenxa kaJonathani na? Kwakukhona endlini kaSawuli inceku egama layo linguSiba. Bambizela kuDavide. Inkosi yathi kuye, unguSiba na? Wathi, inceku yakho inguye. Inkosi yayisithi, akusekho endlini kaSawuli noyedwa engingamenzela umusa kaNkulunkulu na? uSiba wathi enkosini, uJonathane usenendodana elunyawo ngezinyawo. Yathi inkosi kuye, iphi na? uSiba wathi enkosini, bheka, isendlini kaMakiri indodana kaAmiyeli eLodebhari. Inkosi uDavide yayisithuma yamlanda endlini kaMakiri indodana kaAmiyeli waseLodebhari. uMefiboshethi indodana kaJonathani Mefiboshethi wathi, nansi inceku yakho. uDavide wayesethi kuye, ungesabi, ngokuba impela ngiyakukwenzela umusa ngenxa kaJonathani uyihlo, ngikubuyisele lonke izwe likayihlo uSawuli, udle njalo etafuleni lami. Wakhuleka wathi, ini inceku yakho ukuba ubheke inja efileyo njengami na? Inkosi yayisimbiza uSiba inceku kaSawuli, yathi kuye, konke okukaSawuli nokwendlu yakhe yonke ngikunike indodana yenkosi yakho. Funda verse yokugcina verse 13. uMefiboshethi wayesehlala eJerusalema ngokuba wadla njalo etafuleni lenkosi, wayelunyonga ngezinyawo zakhe zombili. Thank you. Khona iphethe ngesingisi. Okwazi ufunda ngesingisi. Amadoda aphethe amabhayibheli esingisi kodwa kunzima ukufunda. Second book of Samuel chapter 9. Yes. From verse number 1. And David said, is there still anyone left of the house of Saul, that I may show him kindness for Jonathan's sakes? Now there was a servant, the house of the Saul, whose name was Ziba. And they called him to David. And the king said to him, are you Ziba? And he said, I am your servant.
And he said, is there no still anyone of the house of Saul, that I may show the kindness of God to him? Ziba said to the king, there is still a son of Jonathan. He is crippled in his feet. The king said to him, where is he? And Ziba said to the king, he is the house of Meshe, the son of Ammiel, at Lodebar. Then the king David said, brought him from the house of Meshe, the son of Ammiel, and at Lodebar. And Mephibosheth, the son of Jonathan, son of Saul, came to David and fell on his face. I am your servants. And David said to him, do not fear, for I will show you kindness for the sake of your father Jonathan, and I will restore to you all the land of Saul your father, and you shall eat at my table always. He paid homage and said, what is your servant that you should show a regard for a dead dog such I? Then the king called Ziba, Saul's servant, and said to him, all the beloved belong to Saul, and to all his house I will help give you to your master grandson. Verse number 13. So Mephibosheth leave Jerusalem, for he ate always at the king table. Now he was lame, his both his feet. La Payana. Oh, La Paya. Masila. Gopi. La Paya. La Paya. La Paya. La Paya. Ntate ke nana lentswe la modimo wa ka ke a rapela ha le tla ka matla di ka tsutsumetso moya halelelang. Ntate ke tlama modimona, ke tlama memoya e mebe, ke tlama la di-devil worshippers, ke tlama bo satana, ke re ka lebitso la Jesu Kristo wa Nazareta hlonofatsa lentswe la modimo ka Kriste morena wa rona. Amen. Bangwele nalilizwi selifundiwe. Ngicela ukuthi ulizwe kahle leli lizwe, ngeke ngishumele isikhathi eside. Kodwa ngikubonisa uNkulunkulu uthatha umuntu kwaMakiri ambeke eJerusalem. Ithatha umuntu ongekho umuntu ongenalutho amenze umuntu oyinto. uNkulunkulu uthatha isihlupheki asenze isicebi. uNkulunkulu uthatha into angafundanga amenze into efundileyo. uNkulunkulu uthatha into engenagama anqobe izinto ezinamagama. uDavida wenza inyakanyaka kwaSirayeli, wenza iHamors,
wenza isidididi, wenza isimoko, kwaze kwanyanya inkosi uSawuli. Iphenqa kaNkulunkulu indawo, provided iphethe la envelope. Okay. Bangwele into engiyithandayo lapha kwaSirayeli, into zaqala khona the day kwakhona indoda ekuthiwa igiant elikhulu kwamaFilistiya ugama lakhe lalenguGoliath. Hey, le boy yayikhona le. Woo! Into ilaphaya. Inhloko ingaka, isifuba singaka, izandla. Nginazi izandla abantu benkosi kodwa not ezikaGoliath. Baba lo yoza la. Ngifuna ukubonisa ukuthi izandla nginazo. Nginazi izandla. Uyangibona ngikhona. That man was extraordinary. That man was a giant. Ithi nayihamba ukuthi ushukuma umhlaba. Engalenga kumaFilistiya. Ngithanda amazwi kaGoliath. AmaIsrayeli angapha, amaFilistiya angapha, amasoja kuzoliwa. Uthi uGoliath lalela Sawule, asingenzi waste. Kufa abantu aba-innocent. Akuvela umuntu ozolwa nami kuphela, once angabulala mina, nina amaFilistiya azigqila zenu. Once ngambulala nina nezigqila zamaFilistiya. Uyabona i-fair fight leyo nto leyo. Angeke kufa abantu abanganaqala. Ngiyawathanda labazwi. Yaphakama indoda, yashishiliza. Kanti ngalelo langa khona umfana othunywe ngubaba wakhe. uNkulunkulu uthatha into ezingekho. Khona umfana othunywe ubaba wakhe, wathi mfana wami hamba uyonika abafowenu ukudla. Nayefika wathola yayi akazi kwenza uyesu khona umuntu othukanayo. Uyathukana lo muntu, uyathukana akazi ukuthi kwenze njani. Uthe madoda yini ngathi khona umuntu othukanayo lapha na. Uthuka nina azathuka noNkulunkulu wami. Uthuka noNkulunkulu wami lo muntu. Akamboni uzwa nje izwi lakhe lingaka. Angazi wayithini bengekho ungangibuzi. Kodwa indoda iyathukana. Yathuka uThixo wathi bazalwane into yamnyakazisa lugcobo. I-anointing yamnyakazisa umfana. Woo! Ungakhohlwa wagcotshwa lo mfana. Wahlanyiswa lugcobo. Othi lo mfana khona umuntu othuka uNkulunkulu wami la. Ena futhi mina lo muntu ngambulala. Bathi abafowabo hey. Ngoba phela ayivela uGoliath. Abafowabo uDavida namasoja amaningi abheka phansi. Asaba uGoliath ungathi uzathi wena woza. Kanti lo muntu usuku lesi-40 lo ame njalo every day. Othi ngiphela umuntu, give me a man that we may fight together. Shukume. Wathi lo mfana hayi mina ngambulala lo muntu. Umfowabo bathi wena.
Kuthini? Umfabo kaDavid. Kuthini? Uyambona lo muntu? Uyini wena ushiye nobani izimvu zikaBaba? Kodwa uletha umphako uyadla uphethe ishizi uyadla. Ushiye nobani izimvu zikaBaba? Hey! Nkosi yami. Umfana wathukuthela waganini wabo. Nkosi yami ngimemezela for the last. Bakhona bakwaMpisana please mhlambe bami ngeenyawo nje. Nikhona bakwaMpisana? Nikhona bakwaKhumalo? Ukhona dokotela? Ngizona namadokotela umthetho wami mina. Ungangiboni. Nama lawyers. Nama advocate. Ungangithathi njalo wangithi wena. Lena kutawugatella. Lalala. Akwavela umuntu kanti omunye sowuzwile uyazi uDavid uSawulu wathini wabiza amasotsha eceleni ngelinye ilanga wathi emadoda nginentombazane enhle a beautiful lady amantombazane yasenkosini vele mahla amantombazane enkosi nangathi la kuphakama abazalwa yinkosi bahla abantu Ngwana mutle modi koti mara me. Nabahleka uthi David amasotsha lelelanga nginentombazana enhle engizokunika yona mahala tshela amabutho wathi futhi nginengcebo nginemali wathi futhi ngingenza indlu yakini ibe indlu ekhululeka ingayibhadali itax nazi into ezi3 obana abazifunayo wathi ngiyabona amasotsha ngiyabona phambi sizonke abazifuna ngiyabona uqaba uDavid uzathi wena wathi lalelani madoda ngiyazibona izandla ehlisana izandla zenu wathi indlela kodwa iqala kuGoliath zehla zonke izandla wathi sikhona lezinto kodwa indlela iqala phi kuGoliath bangwena akho sandle saphakama kwavela umfana mina ngambulala lo muntu bakhethima bayotshela inkosi bathi inkosi ukhona umuntu ozolwa naye wathi inkosi imletheni bamletha umfana inkosi yathi uncane ngane wathi fana uyayazi into eyikhulumayo wathi nkosi lalela into ebukutshela mina ngalilanga ngangilose izimvu zikaBaba kwesiphumezi lebambimvu ngayakilo ngalibulala nkosi ngathatha imvu kaBaba ezipheni nephumezi ohlahlamela ngathi ufana ngaqedha inkosi angaqedha wathi ngelinye ilanga nkosi kwavela ibhere lebambimvu kaBaba ngayakilo ngalibulala ngathatha imvu kaBaba wathi nalona ngizomenza omunye wazo umfana kazenzi uqobo i-anointing eyathelwa la wathelwa ngamafutha lo mfana hlanyiswa amafutha inkosi yathi mfana akugqoke zami impisi inkosi iyavusa inkolo yenkosi ngoba ukukhola kuza ngokuzwa izwi likaNkulunkulu yathi inkosi mfana ugqoke nazi impahla zempi awu wathi ufaka isigqoko alubuso isigqoko sensimbi helmet wathi umfakisa amabhantshi awu ayamsinda bazalwane amajazi enye indoda ayasinda bafundisi
yekelana amajazi enye indoda, thatha amajazi akho. Unejazi lakho man, thatha ijazi lakho yekela ijazi lenye indoda, ngoba amajazi enye indoda enze njani? Ayasila. Umsiza munye angeke kube khona iduplicate umsiza. Ngaza lo NPH Bengus ngeke ngize ngizenze ubhengu noma usuthanda. Ngisho nepopi yakho iba nguwe. Ngoba vele ngesikhathi uzalwa wazalwa uyiphethe lento. Do you believe ukuthi wonke umuntu ngesikhathi ezalwa wazalwa neministry? Ilona lo neministry azalwa nayo. Hallelujah! Amajazi amsinda lo mfana. Wathi inkosi angijwayelanga ukulwa ngalezi zinto. Wathi nginendlela yami engilwa ngayo. Wathi yini inkosi wakhipha isihlengenyana sakhe wathi mina ngilwa ngalena. Inkosi yathi kodwa lomfana wakejima wayengasemfuneni wayethatha amatshe amahlanu lithi iBhayibheli amatshe abushelelezi. Bahlaliseni bazalwane bakuyadisturbeka. Nangishumayela ngifuna abantu banyakaze nangishumayela. Ngoba uNkulunkulu uthatha indawo bazalwane bahlaliseni abantwana ngiyabonga kakhulu. Yenzeni lento bangcwele. Hlalani phansi bantwana bami. Thank you bo mistress siyabonga. Nakushumayela ngifuna abantu baloku badlula ngoba umnikazi umsebenzi sofikile. Uyena okhulumayo. Mina ngithunywe uye. Wayemfunela umfana angisayilandi yonke indaba abazalwane. Lithi iBhayibheli wawathatha amatshe amahlanu wawafaka esikhwameni sakhe. Indoda enkulu yezo ifaka insimbi yonke indawo yakhosa ukuvala ubuso. Where's umfana uyagijima ngoba vele iBhayibheli bonke abamethemba uJehova bayagijima. Wagijima umfana egijima walidede lilitshe lahamba ilitshe lafika ilitshe lathi ngo. Indoda enkulu yathi kilikiti. Sangathithi isikhathi wathatha isabune yakhe wamnquma ikhanda wenza sure ukuthi uyafa. Uyabona na utholile isitha sakho ungadlali khipha isabula usinquma ikhanda wenza sure ukuthi siyafa. Isitha esihlupha abantu namhlanje yipoverty. Indlala ibahluphile abantu. Abanye baze batshontshe nezimali zamasonto indlala. Waphela amen esontweni. Yabona mntana uma ubize uNkulunkulu sozulambe. Okubizileyo uzokondla. Mina ngondla uNkulunkulu.
Anginamoto ngineyimoto. Anginandlu nginezindlu. Anginasudu nginamasudu. Anginamntwana nginabantwana. Half dozen. Anginabafazi nginomfazi. Hey. Hallelujah! Ya indaba yaba kumakhosikazi indaba. Ngoba umfana nasembule esekunqumela ikhanda wezalithwele ethelwa igazi eliletha kuSawuli. uSawuli waphakama wathi akwabani le ndodana na? Bathi indodana kaJese. Nkosi yami uthelwa igazi. Uthwele ikhanda. Ngaleso sikhathi inhloko kaGoliath yayimana ukuthi isese fresh phela usanda ukufa. Fi. Hallelujah! Indaba yabasemakhosikazi. Amakhosikazi. Athi Davida. Amakhosikazi. Atamakhosikazi lelela. Atamakhosikazi. uSawuli ubulela inkulungwane. Kodwa uDavida ubulela inkulungwane ezilishumi. Yaqala lapho inzondo. Yaqala lapho ijealousy, yaqala lapho ihatred. Wamzonda lo mfana. Kodwa uJonathan wamthanda uDavida. Bazalwane, uDavida noJonathan kade bethandana. Ngendlela kade bathandana ngayo lithi iBhayibheli ukulalidlule wesilisa nolwesifazane. Wayemthanda ungathi uthanda umphefumulo wakhe. Ngendlela kade bethandana ngayo. Ngikhumbula ngelinye ilanga benza ivow, benza icovenant. Bathi uyabona Saul, uyabona David, nangabe ngifile ungcine labantwana bami. Nangabe ngife qala, nangabe kufe wena ngizobagcina abantwana bakho. Bavumelana. Ngikhumbula ngelinye ilanga wamnika impahla zakhe zokulwa uDavid wayengenazo, wamnika ibhande lakhe, wamnika isodi yakhe, wamnika zonke izinto. Bayenza icovenant. uSawuli kodwa engamfuni uDavida. Ngelinye ilanga wathi besedilini waphakama uSawuli ephethe umkhonto wathi uyamhlaba. uDavida wakuca washaya ibonda. Ngoba lithi iBhayibheli wazigcina ngokuhlakanipha uDavida. Bazalwane ngeke ulungela na ungazigcina ngokuhlakanipha. Bazalwane sigcineni ngokuhlakanipha nizaphumelela. Cela iwisdom enkosini, inkosi izokuphumelelisa. Iwisdom ayithengiswa, iwisdom uyayicela kuNkulunkulu, uNkulunkulu akuphe. Iknowledge siyele esikolweni kodwa iwisdom siyayicela siyiphiwe. Ninabafazi, uyazi abafazi bayahlupha. Hey, bayi problem efunekayo kodwa. Amakhosikazi ethu inkinga. Omuyazi izindoda ngizakushawa. Athi ushaba. Athi Nduku amuthi wo. Athi ushaba. Amshaya wele phansi. Mbulala. Inkosikazi bantu benkosi asinto yokushaywa. Ngoba uyinyama yenyama yakho, uyithambo lamathambo akho.
Mina ngashada no Miriam ngo-1966 ngesikhathi uFervoet engcwatshwa ngangishada that day. Ushada kwami. Miriam akayazi impama yami, mina ngimshaya umfazi. Noma ngashawuta kanjani ngivele ngiphume. Lithi iBhayibheli ngcono uhlale phezulu kwendlu kunokuthi uhlale endlini kunomfazi othethayo. Bathetha labantu. Futhi akekho ngcono bayafana noma ungamlahla othatha omunye uyafana nalomlahlile. Ijazi likaSam. Lalela. Baqala lapho ukuthandana uJonathan. Ngikhumbula ngelinye ilanga. Nase basenzile isivumelwano. Afa amaqhawe wafa uJonathan kwafa noyise bafa same day. Babulawa. How are the mighty fallen? Wawamadoda amakhulu akwaSirayeli. Bawe entabeni zakaGiliyoni. Lithi iBhayibheli sangithi uSawuli uDavida la so uyabusa. Ngesikhathi ebusa uDavida wakhuluma lamazwi wathi akusekho yini noyedwa na engingamenzela umusa kaNkulunkulu ngenxa kaJonathan. Akusekho yini noyedwa wendlu kaSawuli engamenzela umusa kaNkulunkulu. Leli tende lilethela ummessage namhlanje. Lithi akusekho noyedwa na. Sisi, baba, budi, mama, ntombazana, lithizwe uDavida wethu Jesu. Uthi akusekho noyedwa na engamenzela umusa kaNkulunkulu. Akusekho yedwa na. Nkosi yami, ndithanda ngesiXhosa. Ithi ngesiXhosa akusekho nampundena. IsiXhosa siyangishaya ma. IsiXhosa sithi akusekho nampundena. Bathi Nkosi Davida, lalela, bathi Nkosi Davida ukhona oyaziyo indlu kaSawuli. Ugama lakhe nguZiba. Bathi mlandani. Bamlanda uZiba. Wafika uZiba. Bathi Nkosi nguZiba. uZiba wathi yebo Nkosi. Inceku yakho. Wathi akusekho yini noyedwa endlu kaDavida endlini kaSawuli engamenzela umusa kaNkulunkulu ozalwa nguJonathan. Wathi uZiba uyazi kahle indlu yakaSawuli. Uthi uJonathan wayenendodana yinye yayinyonga igama layo linguMephibosheth. Uthi akekho la. Uthi kuphi? Uthi akekho la Nkosi ukwaMakiri eLodibhari. Wathamba yomlanda. Yes! Bazalwane lalithende kuthunywa boZiba. Kwathiwa Ziba hamba yolanda uMephibosheth akwaMakiri. Nkosi yami bazalwane kunzima kwaMakiri. KwaMakiri kubhenywa ibenzini. KwaMakiri kuyadakwa. KwaMakiri kuyaphuzwa. KwaMakiri kucitshizwa kwaMakiri. Iya kwaMakiri. Yabo ndoda yakho njengoba bayitshontshile nje. IkwaMakiri. KwaMakiri kukhishwa itshotsho kwaMakiri. Igama letshotsho ngiyasaba ukukhuluma ngesiXhosa linzima. Thina safika ebaXhoseni bathi la ndoda ikhiphisana itshotsho wayitoloko. Yathi le ndoda iyenyobisa.
Amen. Isixhosa leso. Isixhosa leso. Andithethi inhlamba, andithethi Xhosa. Undive kakuhle, undijonge apha. Kwamakiri bazalwane kuyathakathwa kwamakiri. Kwamakiri, abantu bakwamakiri. Sulala. Kwamakiri bazalwane kunzima kwamakiri. Kuyathakathwa. Kwamakiri kudliwa ama-drugs. Kwamakiri before uthola umsebenzi fanele unikele ngomzimba wakho kwamakiri. Kwamakiri lapho. Ntombazana ethi futhi ngifuna umsebenzi. Athi ya umsebenzi ukhona kodwa uyazi mos. Kwamakiri. Kwamakiri indoda ilala nenye indoda kwamakiri. Umfazi ulala nomunye umfazi kwamakiri. Kwamakiri kunama lesbians kwamakiri. Ngababuza mina ngathi kwenze njani mfowethu ulale nenye indoda. Yathi le ndoda kimi baba umsiza. Ungangisoli. Abantu besifazana bayivinegar. Amadoda ayipoloneck. Uthi poloneck ingcono kunevinegar. Uyangizwa funda kwezakho. Kwamakiri! Kwamakiri Nkosi yami. Kukhona udadewethu ose Pretoria. Kuyafika kuye. Ngithi udadewethu. Hawu wabuya waze. Sohlala nobani manje? Uthi bhuti bangithathela indoda. Nami ngithathela abanye. Kwamakiri madoda kunzima. Kwamakiri elodipare. Kodwa ngenhlanhla embi. Ngomusa kaNkulunkulu sicela ukuthi mfowethu ungafeli kwamakiri. Washadela kwamakiri. Wafundela kwamakiri. Waba nebhizinisi wanithola kwamakiri. Kodwa mfowethu umthandazi wami ungafeli kwamakiri. Ngeke ulibone izulu. Wafa kwamakiri uye kulahlweni nasekhaleni kokugedla kwamazinyo. Sengimdala manje angisadlala nginasikhathi sokuganga. Bengazi ukuthi ngihambe noNkulunkulu for 50 years ngihamba neNkosi. I didn't know that. Ngoba ayibalwa neminyaka. Ayibalwa iminyaka enkosini. Bathi ngiqala namhlanje uhamba noNkulunkulu. Ngipreacha mina ungathi umfana omncane. Kodwa ngikhulile ngeminyaka. Born 1940. But still going strong. Anginasikhathi sokuganga. Ayisekho into emnandi kimi. Ayisekho into enhle kimi. Ayisekho into engithokozisayo. Hallelujah! Ngenza itarget noNkulunkulu yomphefumulo 1 million souls from January to December. Each and every crusade, each and every funeral engishumayela kuyo. Ngibhizi u-altar call emngcwabeni kungcwatshiwe ngithi abakhetha inkosi bezela ngoba ngigcwalisa imillion lengi. Hallelujah! I will die one day.
ngifuna ukuthi lento uNkulunkulu anginike yona ngiyiqedelele. Sengibuye eMazimbabwe, sengibuya phi, ngibuye eMaswazini, ngilihambile ilizwe. Ngifuna le 1 million. uNkulunkulu noma ngayiboni mina uNkulunkulu ukuthi ku diary yakhe uyabala. Hallelujah! Oh, Melfi Poshetti ukwamakiri. Lalelani bazalwane. Kwathiwa mlandeni kwamakiri. Walandwa. Kade icripple lo mfana ngezinyonga. Engakwazi uhamba kahle wawa lo mfana. Kade wazalwe right. Wawa kunzima kwakukube phethwe inesi waphunyuka ezandleni ena 5 years waphuka inyawo waba inyonga. Indodana kaJonathan yayihola inkamnkam uyoyiphuza lenkamnkam kwamakiri, kuyaphuzwa kwamakiri. Khona omunye umfana wathola intombazana kwamakiri. Mfana intombazana kwamakiri uyishaya ngebhiya kuphela uqedile, uyishaya ngebhodlela lebhiya. Oh uyiqedile. Wathi umfana sisi kwakusebusuku. Intombazana ishaya ngamagogols ebusuku. Uthela kwamakiri. Shaya ngamagogols. Umfana bafika wathi sisi ngihamba nawe. Wathi bhuti ngongo wakho. Ngaza ubhazi uthi uzolala la kuze Tegeni. Athi kuze Tegeni. Ubhazi wathi lo mfana Tegeni ngihamba nawe, wathi uTegeni kushap. Ushaya ngebhodlela lebhiya yaphambana. Kwamakiri akulotsholwa. Bakushaya ngebhodlela lebhiya. Lalelake futhi nasekufikwa into edliwayo lapha amaqanda ngoba kulate shaya amaqanda ujahela ukulalwa isinkwa sikhona badla umfana wagijima wongena engubeni umfana usisi weza nayifika ekamereni umfana uphume kangaka emashidini umbhekile. Usisi waqala wakhipha ama-goggles wawabeka kanti unelihlo lemabuli. Umfana ubhekile waya phezulu ekhanda kanti uthwele iwiki unempandla. Umfana madoda uthi kwenzakalani la akakaqedi kanti amazinyo ama-40 wawakhipha. Umfana ubukele ushaya uvalo manje. Kanti inyawo artificial kokokokokoko ingani ufaka amabruku inyawo artificial walikhipha inyawo walilengisa lapha ya. Lo mfana madoda wathi kwenzakalani la? Some ngenyawo embhedeni akasalalanga. Ubona zonke lezi zinto streamline. Kanti isandla iartificial naso. Lo mfana waphuma wabaleka wathi yo umuntu uyaphela. Izinto zakwaMagiri akusekho mpundelo. Bangcwele lalela. Wavuma ukukhishwa kwaMagiri uMelfi Poshetti. Praise God. Praise God. Wavuma uMelfi Poshetti waphuma kwaMagiri. Bamthatha ungcole unjalo. Bamsa kuDavida. uDavida zangathi hambani nomgeza wavele wamanga engcole enja.
wamanga. uDavida umenze njani? Uyanuka, unuka ibenzini, unuka insangu, unuka ama-drugs, noma inyawo shwabene, kodwa abo baby uyagrisa kubo baby. Wamanga enja, wamanga uDavida ekhala ebonga, wathi Mephibosheth uthola umusa emehlweni kaNkulunkulu. Lalela, sukela namhlanje uzohlala nami etafuleni, udla nami. Uyodla nami mfana etafuleni. Ngizokubuyisela lonke ilifa likayihlo. Ukuphuma kwamakiri uthola nento ezinkulu, wathola ne-wealth, wayithola. Wahlala noDavida insuku for the rest of his life. Wayungena ebhavini wabhava. Namhlanje wena uzongena ebhavini eligazi likaJesu. Hallelujah! Ikuthatha inkosi ihlale nawe etafuleni. Uhluphekile dadewethu. Nawulele ebusuku uyadliswa. Ungacabanga ukuthi uyaphupha uyadliswa vele, ama-satanist akudlisa inyama zabantu. Why? Ngoba uhleli kwamakiri. Kwamakiri amadimoni alala nabantu. Nawuphuphe ulele nomuntu ngathi uhave sex naye, utokoloshi lo lele naye. Ngafika kwenye indlu umkhwekazi kaGleston Botwana, uBotwana washathwa yimi uBotwana uGleston. Mphethe imvuselelo eRockville, akekho umuntu ongayazi imvuselelo yami eRockville. Lapho kwaphuma isibhamu, kwaphuma izinto, kwaphuma into ezisabekayo. uNkulunkulu efikile kubuya abantu kade bebuya eSwazini, kade bebuya eBotswana, kade bebuya kwaMhlaba iyalingana, kade babuya kwaNozulu, kwaNongoma. Bathi sizwile ukuthi uNkulunkulu wehlile eSoweto. Kade ehlile uNkulunkulu eSoweto. Abanye bayibona ezindabeni. Intombazana yakaGrootboom yathi eziphambili ngokuhlwa nje. Imvuselelo kaMfundisi uMsiza endaweni yaseRockville. Lapho belethi muphu belethozo zazikhona izinto. Baphuma abantu balahla ibhamu kwamakiri. Kwamakiri baphatha izibhamu ezinama-license. Mfowethu, na uphethe isibhamu esingena-license, na ungeke usilethe kuJesu, baza kudubula ngaso. Angicela uxolo kulo ndawo. Ngoba kwamakiri usengozini. Akusekho yini noyedwa engamenzela umusa kaNkulunkulu. Akusekho nampundena. Nayi grace kaNkulunkulu namhlanje. Ngafika komunye usisi, omunye umama umkhwekazi kaGleston njengoba kade ngisasho. Wathi kimbaba uMsiza mnoda ngoba utokoloshi indoda embi. Wasithuma safika. Lo mama uhlala kwamakiri. Safika, yebo ma. Khala ngani? Yini inkinga yakho? Wathi baba mfundisi. Niboniswane. Ufuna simprofiti. Nibonani? Nibona sathi asibona ifokol. Abantu bathanda ukuprofita, angiprofiti bantu mina ngiyashumayela. Umshumayeli uyaprofita umuntu oshumayelayo. Umuntu ufuna ngimtshela izono zakhe. Ngithi yini uphethwe yini mama dlani uphethwe yini? Wathi baba nginenkinga. Ngithi nangilele ebusuku.
indoda yami idrive amakhandi ihamba amakhandi ngithi nangilele ebusuku bese iyafika lento ilale nami ungahleki kubuhlungu enhlizweni kubuhlungu ulala nesilwane ungasiboni abanye sibadla imali uyasebenza kodwa imali awuyiboni ukuthi wenzani una 45 years kodwa unayo 45 rand ebhanki lalela uthi baba lento besiyazenzela kini uthi ngizamile ngabiza abathandazeli bangena baphethe amanzi kena nathi Nkosi asinawo amandla okungena bathatha amanzi bafutha ngamanzi bathela embhedeni ngamanzi lento ayifuni manzi ifuna igazi lika Jesu kwangena inyanga yahluleka abaprofeti bahluleka kwezinyanga yamsika abo11 yamsika abo11 yafika lento abo11 bakhona isikiwe lo mama lento yagrisa kunjalo ayinamsebenzi ayikho into edelela njengotokolosha emhlabeni udlala abantu kwamakini lo mama ngathi ma sekwanele into eyikhulumile cela wamukela uJesu njengenkosi nomsindisi wakho wathi baba ngiyamvuma uJesu sathandaza naye angihamba nobaba umputwana ngathi mama asambe asingene ekamereni bantu bekosi ngathi besingesi2 besi3 nomfunzi umputwana kunzima ungena nomfazi wenye indoda ekamereni besothandaza sangena ekamereni ngangene sajikeleza empedeni katokolosh kathi hey tokolosh get out kathi get out man saphuma ngathi uyapha emasofeni get out man saphuma sayikhishini ngathi wenzani emva kwesitofu bantu benkosi ifaith iyasebenza nami angiboni ifoko ngimkhipha ngokholo haleluya uthi no mama unkosi yami bayambona unkosi yami bayambona ngavula umnyango ngathi phuma ngathi ungasaphindi ubuya uyangizwa hamba ngavala umnyango ngathi mama injani ikamereni itswayi ngathi mama shanyela itswayi uthi baba angcono ke ngibona kusasa ngathi thanyela itswayi walithanyela itswayi walikhipha ngaqeda uthanyela itswayi madoda wabuya yasondela wathi yasondela wathi usempedeni wathola umpanda umlilo why our God is a consuming fire. Now phuma kwamakiri uthola umlilo. Ejulate so ngiyasipana. Ngithewukele. Sinike ngithewukele phela wami.
ngiyabamba ipeace job la. Ngisaye emakethe ngiyabuya. Sengiyavala. Utokoloshi wabona umlilo. Waje ibhede ingeyiyo. Uthi umlilo iyiyo. Ngizoba sambe skipha amotokoloshi lapha endlini. Sengibuya mina nalapho bathi gcona abathakatha ngisabi bathakathi. Ubani mina? Hayi. Uyazi bafike bathi bazongikhama. Ngifuna bathi ibaba ithumile. Unthumeni uyi. Athi kwakhama ibaba isitsha. Kathi hey, la. Karata bano khama uyihlo. Siphuma sigijima. Sifika kumnikazi bese siyamkhama. Uthi bese uthi nenzani manje? Ithi ibaba isitsha ithumile. Yakhama. Thina sinamandla wa command amadimoni siwatshele ukuthi enzeni asilalele. Amanye kade edla imali komunye umuzi. Kwamchini. Adla ama-50 utokoloshi udla ama-50. Ama-50 aphuma nawo. Bangibiza komshini. Bathatha umsiza sinengxaki. Khona into idla ama-50 lento. Ama-200 ayiwadli nama-100. I-50 iphuma nayo. Utokoloshi bamfundisile ama-50. Ndafika kwamshini. Kade sekunzima. Imali yalahleka ayiboni imali ukuthi kade bekana imali la. Bayibeka la. Ngathi koloshi. Sukela namhlanje. As from today. Yikho imali uzaphinda uyithinta namhlanje. Get out! Lithi iBhayibheli sizowakhipha amadimoni asiwabulali bazalwane ningasiqedela umsebenzi. Ningawabulala asiwakhipha azongena next door athola uJesu angene lapha ya thina siyaqhubeka siyashumayela. Nanibulala amadimoni siqedela umsebenzi. Zangathi uJesu wabulaleni uthi wakhipheni. Ngathi indoda ngiyanibulala manje nginibulalela esiswini. Yebazalwane ningawabulala amadimoni. Uthe uJesu wakhupheni. Ale sengiyavala. Funda mntwana ivesi lelokuqala bese ngiyavala. Fundani ivesi lokuqala bese ngivala abangcwele. Lokuqala nje leli phezulu. Izwe likhulunywa uDavid. Yes. Jesus. uDavid wathi usekhona yini osele endlini kaSawule engingamenzela umusa kaNkulunkulu. Awu bazalwane namhlanje uJesu uzokwenzela inceba. Othi namhlanje Nkosi ngenzela inceba uma ngiphamisa izandla zakho. Ngiyazibona izandla ezithi Nkosi ngenzela inceba. Imani ngezinyawo ngifuna uthandaza naye. Bonke abathi Nkosi ngenzela inceba. Nkosi ngenzela umusa. Nkosi ngenzela umusa. Stand up on your feet. Ngicela uthathe inyathelo lokugcina uzela ngaphambili. Bashayeleni izandla bafundisi izandla ngapha epulpit izandla ngapha. Bafundisi come forward. Izani izothatha umusa. Izani kuDavida. Izani kuDavida. uJesu Kristu wanifela emnqamlezweni. Bashayeleni izandla bazalwane bashayeleni izandla.
This is great. This is great. This is wonderful. Sondelani bantwana nawe. Ngiyakuthanda moyo ngcwele. Jesus. Moyo ngcwele. Moyo ngcwele. Jesus. Ngicela niphamise izandla zenu. Nkosi yami. Naba baze kuNkosi Jesu. Bazothola umusa emehlweni kaNkulunkulu. Bafundise lulana izandla zenu. Oh Jesus. Oh Jesus. Ngoba lithi iBhayibheli ngokulula kwezandla zenu uNkulunkulu wenza izibonakaliso nezimangaliso. Nkosi yami. Ngicela ningilandele emva ngomthandazo ninenila ngaphambili. Asithini inkosi Jesu. Baba ngiyabonga. Namhlanje ngiyaphuma kwamakiri. Namhlanje ngiyaphuma osizini. Ngiyaphuma enhluphekweni. Ngiyaphuma esihogweni. Ngiyaphuma ebubini. Ngiyaphuma ebumnyameni. Ngiza kuDavida oyinkosi uJesu owangifela esiphambanweni. Nkosi Jesu sengiphambi kwakho ngiyakwamukela ngena enhlizweni yami ngiqonela izono zami ngihlanze ngegazi lakho Nkosi Jesu namhlanje ngegama lakho ngibonga umusa sono zami ezixolelwe nginokuphila okuphakathi ungizele ngokwaphezulu ngegama lenkosi. Jesus. Ake sivala wethu amehlo egameni lika Jesu. Jesus. Baba wethu lona amandla wonke egameni lika Jesu.